Vukani bafana nasiphi sesangweni man, vukani bafana ayihlasele ngengoma. Vukani bafana nasiphi sesangweni, vukani bafana ayihlasele ngengoma. Vukani bafana nasiphi sesangweni man, vukani bafana ayihlasele ngengoma. Vukani bafana nasiphi sesangweni, vukani bafana ayihlasele ngengoma. Vukani bafana nasiphi sesangweni man, vukani bafana ayihlasele ngengoma. Vukani bafana nasiphi sesangweni, vukani bafana ayihlasele ngengoma. Vukani bafana nasiphi sesangweni man, vukani bafana ayihlasele ngengoma. Vukani bafana nasiphi sesangweni, vukani bafana ayihlasele ngengoma. Vukani bafana nasiphi sesangweni man, vukani bafana ayihlasele ngengoma. Vukani bafana nasiphi sesangweni, vukani bafana ayihlasele ngengoma. Yengabi buyaphi le ngoma, Ibuyaphi le ngoma, yengabi buyaphi le ngoma, ibuyaphi le ngoma, ibuyalenekezi kwandabakalamanzi lenemathosheni. Yengabi idlalwa ubani le ngoma, Idlalwa ubani le ngoma, yengabi idlalwa ubani le ngoma, idlalwa ubani le ngoma, idlalwa insukamini, insukamini yodumo, inqola yomlilo. Yahloma enzansi, yahloma eningizimu, yahloma yenyakatho izothi banokhale. Yahloma enzansi, yahloma eningizimu, yahloma yenyakatho izothi banokhale. Yahloma enzansi, yahloma eningizimu, yahloma yenyakatho izothi banokhale. Yeah, izothi banokhale, izothi banokhale. Bulalane ngengoma, izothi banokhale. Yahloma ekhezi, yahloma yechololo, yahloma nasesana, izothi banokhale. Izothi banokhale. Yahloma ekhezi, yahloma yelupane, yahloma nasebisi, izothi banokhale. Izothi banokhale, izothi banokhale. Yahloma konkoto, yahlomelo wakwethu, yahloma entabazulu, izothi banokhale. Izothi banokhale. Bulalane ngengoma, izothi banokhale. Yahloma eGwanda, yahloma koBulawayo, yahloma yengaphisa, izothi banokhale. Yo, izothi banokhale. Yahloma yematobo, wanta wayekhalama, lapho esizalwa khona, izothi banokhale. Yo, izothi banokhale. Bulalane ngengoma, izothi banokhale. Lethani isigimbi sami, ngishayele bafana, ngibabonise ingoma kanjani. Lethani isigimbi sami, ngishayele bafana, ngibabonise ingoma kanjani. Lethani isigimbi sami, ngishayele bafana, ngibabonise ingoma kanjani. Ngibabonise ingoma kanjani. Ngibabonise ingoma kanjani. Lethani isigimbi sami, ngishayele bafana, ngibabonise ingoma kanjani. Awubambe zakho, bambe zami, siphike lokhalweni sidlala ingoma. Awubambe sakho ndoda, mbambe zami, siphike lokhalweni sidlala ingoma. Awubambe sakho mfowethu, mbambe zami, siphike lokhalweni sidlala ingoma. Sidlala ingoma, sidlala ingoma, sidlala. Ngibona ngibabonise ngoma idlala kanjani, ngibabonise ngoma idlala kanjani. Lethani isiginci sami ngishayele abafana, ngibabonise ngoma idlala kanjani. Washi, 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 washi. Ngithi muhle mali yakhe. Washa 21 sedlulile kukuphe ekhaya mdukandini. Ngithi khumuka blue elifishane. Kubi inkunzi kwazi inkabi kunqala isibaya. Yaphinda yabiza njalo inkonjane emhlophe endizele phansi ezinye indizela phezulu. Ngithi ngiyinkunzi mina elola iy'mpondo ngembabo zamanye amadoda abanye bengilola ngey'duli nangey'hlahla. Usho mina umahlaba ithwale ngumathatha into ngekhanda senzethe amagwala esabe. Yi-stop nonsense mina isimbe ngawubhobhojane isibanda sokhanda amatraki nogandaganda. Ngisembulabhede mina amaqede kuvela amahlanga. Nginyandezulu mina ephakamisa ikhanda kanye kwagiya amagagasi olwandle. Ngithi nginsingisi mina ekhonye emini libalele ilanga sihlasele isomiso komakhelwane ubusika bakhona baphendula inhlobo. Nginkanyamba mina edlule ngesiphepho maqede amadoda onke afihla amakhaya. Usho mina ngumlomo omnandi uvele bahleka umuthi wentombi untombi zimqabula zivala amehlo ngoba zithi zingawavula iphathwe ngamanhloni. Umatshitshantisa mina untombi zimkhumula amabhulukwe. Usho mina washi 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 kunjalo njalo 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 madoda. Hey hey angeke ngikhulume kuze kube nini nini kodwa ngithi ngizokhuluma ngisheshe ngigcineke kulokhu ngoba phela sekukhona laba sebehamba behlaziya phela ibongo zami bethi ngisho kubona. Hayi kanti siyazana yini wemadoda? Angithi phela nginazi niyangazi mina. Cha phela bafowethu anginazi mina. Ngifunile kwa-internet angitholanga, nganifuna kwa-Facebook angitholanga, nganifuna kuma-shows wonke angitholi, kodwa niyangithuka madoda nithi niwobani nina? Angazi ke mina sengiyofuna ehlathini-ke lapho esengithola khona. Usho mina madoda ngithi ngiyosuka ngikucalele edlozini elikhulu lentombi enkulu uMasikhosana uMasobuka ngizosuke ngikucabele ngempela mina ngiyojikela idolo ngiyobe ngiyathakathake mina angothi maniqhamuka nivele nithini hawu dala noma nithini makhosi ngoba vele ngingumdala kini bafana bami ngithi ngikhuza kanjena ngimile phakathi kwey'ntaba zangakithi enjani ngehle sengigijime entabeni zasekhezi ngawela umfula ube wenze wedlule emaphisa ngawela ishashane maqede ngenyukela intabankulu ibhalako lapho bese ngizowebhanoyi ngakuthi ikhoyisile entabankulu imarno lapho kuvuma iziloni neziyonyana zisho zonke ngazilinye zithi ngithi yinkunzi mina ekhonye kuzo zonke inkomo ikhonye kwamitha wonke amankomo wazi kwajabulisa khamizi zonke zendawo zasho zonke ngazilinye zathi kwakuhle kwelakithi kulo nyaka kumnandi zizeli inkomo linethile izulu lininile imvula nongafuni uzowadla amazi ayadliwa. Ubani-ke lo? Ngubuqili bentelo awuthi nguphindele ngubuqili bentelo nguKristu mfokaNcuku nguMangazini ngumzilankani ngumsuthu onsundu noma umbona obiza kanjalo phela ngoba ubiza into zelibelesizwe phela mangadlulileke mina bafowethu ngivale izindlela kodwa masengifikile ayavuleka amasango angishongo kodwa ngisho njalo ewe madoda ngizile ngandlebelile kuthiwa sekukhona abathi bahobani. Hayi angishongo ukuthi bawutsho kodwa ngithe bahobani ngiyabuza phela madoda ningiphendule ningabe seningiphendulelayo mina ngoba yazi ngifike ma ngise-downtown kwantaba ikhalama ngiphethe umzamo ngumfokandomo awugatsheni bu ngithi ngenhliziyo yakho emhlophe ngenamona uncofancofele futhi umjibele lokho kumnandi lojabulisa abantu. Angishayi muntu-ke mina ngithi ngijabulisa abantu angifuni-ke bese kuwakho nokhalayo ethi ushaye mina. Mina ngiyabajabulisa kuphela abantu ngengoma bafowethu ngithi kini baculi bakamaskande nonke nanku umyalezo enginikeza wona namhlanje ngithi kini sekukhuluma idlozi-ke manje anivele ningibize ngomkhulu noma ngomdala be ngithi ngiyanicela ngiyaphaphatha ngishisa impepho manje ngiphethe isitefu ngiyasithela emsamo kwagogo uMasikhosana ngithi ngicela ukubhala esizweni ngicela uxolo esizweni ngicela ukuzwelana esizweni. Nijabulisa abantu, niyeke izimpi lezengekho. Silambile sonke phela madoda, ngithi akekho sesutha kule ndima. Usali tshela abantu amanga, nithi senidlangalezula ungathi singalisukulo lezokanelisimo madoda. Washi! Uqinimente! Uphisa umangazini! Oh! Ngibonga nina mathonga kithi, masosana nawe mabomzalayo ngithi. Anohlale ngivikela kuzo zonke izitha zami ngoba phela ziphathe ngabana ngapha kodwa masezifikeni nakuye kuvuleke ngisho nesango esikhishwa nonganathukile. Ngiphinde ngivulise ukubonga kuzo zonke insizwa ezingeseke ngisho noma sesebunzimeni nayize zathi hawu fana siyopha lapho fa khona thina sidacala nawe asinanxa nawe kodwa sithi ubeke uqhuba isiphiwo sakho uvuse isizwe sakithi namasiko akithi thina siyoma nawe. Awu yewe madoda, awu sekunjalo njalo madoda. Ngithi kuzo zonke insizwa kade kwasa ngidonsa nazo kule ndima ngithi kini bafowethu ekuyinhloso yethu ngiyakwazi asiqhubekeni ishaye ingoma siyeke laba abahamba besikhohlisa behlambisa besifake emahlathini. Junior Mfokangwenya ngithi uyazi lapho esuka khona nsizwa, ngithi akayiqhube le nqola madoda. Washi! Isikimu sami ngishayela abafana.